Kodwa ke yazi mase ngiba serious ngempela. Lezi moto endlula la. Niyangidida. Nibaningi kakhulu. Nibhala kamnandi. Yazi sengiyoze ngigane la. Engangibhejile khona uthi angengigane khona sengisho ke ngokwezibongo. Mina nikhuluma kamnandi yazi. Mina niyachazana. One thing about amadoda aphiwe olimini. Nikhuluma kamnandi umuntu angaze didiseke. Yazi nikhuluma kamnandi. Mina ngisazi kodwa ke mangikhuluma iqiniso. Yazi ngeke ngihlale kuma comment ngifunda ama comment ngihleke kube mnandi kube nje kodwa uma ngikhuluma iqiniso ku inbox angaze ngiye. Ku inbox angaze ngiye and isizathu esenza ukuthi inbox ngaze ngiye bafethu. Nibaningi too much. Bukani uthi uma kuningi ama comment ku inbox nibaningi kangakanani because kunabantu abangacomment kuma comment avela umuntu aye straight ku inbox. Futhi ngiyaye ngithi mina mawuya ku inbox uye kama comment mhlambe usaba ukubona umuntu wakho. Angazi ke nami ngisho into ekuse ngiyicabanga ukuthi ngeke ngibone ngathi usaba ukubonwa umuntu wakho bese bonza hayi angoyibamba ngale ku inbox. Kodwa ke nibaningi ningididile futhi nithi nje girl hlala wishimane. Sengithembe nina ukuthi mhlambe ama present eValentine ngizowathola nina ngoba phela nini ngenza ngishime. Ngizonikhetha kanjani niba ngaka? Yazi bengisiyothi kushaya iValentine ngibe kunomuntu wami. Bengitsho siyothi kushaya iValentine ngizobe kunomuntu othi baby ngifuna ukuthi ngoJune uze ekhaya. Nina kodwa shema amamanga ngiyawafunda ama comment futhi almost wonke i-comment engisuke ngayifundanga i-comment engayibonanga ngiyawafunda ama comment ngiyanizwa endibuka nginitshele ke ngoba umuntu esifazane ngifike ngifunde i-comment ngichazeke ngithi ngifundeni ngichaze kakhulu ngifunde ngichaze kakhulu ngitsheleni ke wena uyimini ubungakhetha ba ngifundile i-comment yokuqala wachazeke esibili yathi uchaza kakhulwana esithathu yachaza kakhulu wena uyimini ngozite upost enye post ubuye ngakusasa nginama comment amasha nangu umhlongo uthi usabheka umhlongo nangu unzuza uthi usabheka unzuza nangu umntwana uthi hayi ngididekile enye into ke ngizokwenza ivideo ngimchazela ukuthi ngubani wakabani kukuphi ekhaya nani mhlambe okuyichaza kwami ikona okuzokwenza ukuthi nihambe nekhaya ningalokhu niza kumina nizothi inbox ngivele ngizwe mina sekuthiwa namba abantu bakasibani sebefikile ekhaya bese ngicela isithombe somkhwenyana bese ngiyabotha ngiyavuma ndabakhwenyana noma kwenzakala kodwa bafethu ngeke seningididile mina ngiphathele yazi angisazi ukuthi ngiposteni because ngiyaposta ni comment kuma comment eni niyangidida mina ngisazi kodwa oyothola mina phatha njengeqanda kuba ngathi ngiyaqala uqoma emhlabeni kuba ngathi ngiyaqala ukuba nomuntu ngomphathe ngathi ingane encane angifuni nokuthi ngize ngishiye space anesincane sokuthi nje akwazi nokushela ngizoba nje isicefe kahle kodwa lesi simnandi ngizokunyisa ngothando angikwazi ukuthi ubani kodwa ngizokunyisa ngothando kodwa khona ngenze ngayicabanga le yaseNazaretha ungasikuyashesha ngale Nazaretha